Wena Gatsheni uyalwiswa. We Gatsheni kagula sophongolo. Impi ibhekene nawe ndoda, phaphama, wake up. Lento yokuthi uthi wena uinnocent wena awukho empini. Uyalwiswa la. Azikho izimpi zabantu ofakwa kuzo Gatsheni. Impi ibhekene nawe ngqo. Awufakwe empini zabantu wena. Impi iqonde kuwe ngqo. Azikho izimpi zabantu Gatsheni ofakwa kuzo. Impi ebhekene nawe eyakho Gatsheni. Untuntsula, udunudunu Manqele, ulwa nawe Gatsheni. Angazi ukuthi ulaleleni, angazi ukuthi yini le kwenza ungaboni ukuthi untuntsula kade aqala ulwa nawe. Njengamanje usebenzisa lo mfana ekuthiwa usiqiniseko. Lento eyenziwa usiqiniseko Gatsheni ayincane, inkulu idiphu. Usiqiniseko umsebenzi uqashiwe uyakuholela ukujivaza nokuthuka nokutalabha igama lakho. Inkulu into ecasula umthandeni ngawe Gatsheni. Inkulu into edina untuntsula ngawe. And leyo nto emdinayo usebenzisa labafana laba abamlandelayo abakhothi ihlama zakhe. Osiqiniseko insila Mvelase usebenzisa bona. Uyabona lento yakho yokuloduba isinokwe lana kube kuliwa kusempini. Igama lakho lisebenzele kanzima lithukwa kanje. Hayi. We Gatsheni ngicela uyiyeke lento ubugwala lento le ubugwala man shit. Uyabona lento ukuthi ulodu uthi wena hayi mina ngikho empini kaMaskandi. Hey ayisebenzi lonto kusempini la. Mawuphumelela uwina indondo ushama amaplatinum uqashwa emcimbini unominate kuma awards. Usempini Gatsheni. Uma nje uphumelela ngomculo wakho uwina ama-quantum untuntsula engakazali uwine uthola ama-platinum into yena abefuna ukuma ngayo wayithola Gatsheni. Uyabona ingoma zakho ishaya amamiliyoni ungafeaturishe Gogo ungafeaturishe Mqhiliba. Untuntsula akayifuni leyo nto wena Gatsheni usempini wena ngenxa yempumelelo. Hayi ukuthi usempini ngenxa kaKhuzani noma ngoba ufakwa empini zabantu cha. Impumelele yakho impi ibhekene nawe. Untuntsula akakufuni uyakuzonda. Usebenzisa ikhove ezimqhiliba ama Red Nation ukushaya wena. Wake up Gatsheni. Kade ukhona umuntu oyi-IT specialist la. Ukhona umuntu owazi lezo buchwepheshe. Nali ipokoza le account. Ngiyazi ukuthi nina ama IT specialist niyakwazi ukusesha into enjengale. Nize nifinyelele ekutheni nibone ukuthi ubani lo muntu. Ngicela umuntu oyi-IT specialist bakwethu avela phakamisa isandla. Nawu umsebenzi bakwethu. Ipokoza ke leli. Kodwa amazwi elwakhulumile nawa. Akuwona amazwi amancane lawa. Besicela ama IT specialist asukuma ngenyawo. Akhona ke nami engwaziyo engizwana nawo ama IT specialist azolekelela kulesimo lesi. Khona namaphoyisa ama intelligent engizwana nawo kakhulu wonke azosiza kulesimo. Wena umuntu obhalela
ngiyafisa wazi ukuthi uzotholakala mkhulu 3 days ungakatholakali angibonge ithuba